Iza la. Ngicelani le? Kwangaki sengithi sikhohlwa mfethu le nto. Inkinga yakho awulaleli mfethu. Khohlwa le nto mfethu, ngiyacela, khohlwa. Manje lokho kwenza ukuthi ngikidnaphe pho. Uyazi into yenza ngakubophisa. Hawu, ungithole kanjani futhi? Ya Sam. Sam mfethu, ngiyacela mfethu. Ngicela ukhohlwe le, siqhubeke nempilo mfethu. Khohlwa mfethu. Okay, ngiyakuzwa. Ngicela ungiqaqe ke. Okay, ngizokuqaqa. And mfethu wami la Sam. Ngiyacela mfethu. Angabikho umuntu ozokwazi le nto le. Awu, awungiqaqe mfethu. Uyazi ngivumela wasekuqaleni mfethu. Sengizokubopha pho. Asami. Yini manje baba? Kwenzakalani? Sengiyazi ngokufaka kwa. Ngabe lo muntu engimdingayo? Ukwa, ngiyazi ukuthi ubomulele. Uba? Ngiyazi ukuthi ubomulele. Kwenzakalani ndoda? Kwenzakalani ndoda? Ufuna ungibulala na? Bengithembile. Ndoda kwenze njani? Yini nje ashisela ndoda? Eish. Ba? Oh, okay, yeah, I get. So Hayibo khuluma, so ndoda, khuluma. ndoda, hayibo. Hayibo. Hayibo ndoda, ufika kanjani? Shit. Fuck. Fuck. Awusale udodo mfethu. Wangifakele isikhiwu bekawuyivela. Ananakhona nandoda ofethu awusethi. Up. Sethi. Up. Ananakhona nandoda ofethu mdala ulo line oshayisayo nandoda ofethu uthi ayobele ngaphezulu intwana yami ngaphezulu ngesixele yakubamba. And eyangivukuza nandoda ofethu impahla yabo. Hey, yabona nto mfethu, into engakufakela sona nto mfethu. Into yakho ngingayiceda desk uma esikhiwu yabo. Into yakho yamashela ehlahleni lakho angiphindanga ngiyibone yabo. Abraham mfethu phela ngezwa mfethu ogadani bangitshela Abraham and bafethu futhi kungatholakala ukuthi le scheme sakho ndoda abafana ngizoboshwa abafana bami ngiyakutshela ngalezi zami izandla abafana bami. Ah, okay, hayi ndoda mfethu ungasabi. Nami isitori ngiyakufakela sona nto mfethu ukuthi yabo mangithola ukuthi ubani okidnap intwana yakho, ngizokutshela shesha ndoda mfethu ungasabi. Awunanga ndoda mfethu ukuthi ngiyifa vele bengiphuthuma ehlahleni.